Njenge department ke madoda silandele umuntu osuka ku special force. Special force. Yona ke ezonisiza ukuthi nikwazi usolva lecala. Iqwayi ke mdinga elale ngaphakathi. Niyangizwa? Ipeni yami ithi ungcobo ngoba uye la bizwe yena uzongena ngoba mfishane futhi. Ngebe mbone. So angene phansi ngoba ngebe mbone. Angene eqala. Qhumisa amasende. Qhumisa amasende. Cellular menathi washa amaphoyisa amabili yasemzansi efuna imali yami. Cellular menathi washa amaphoyisa amabili yasemzansi efuna imali yami. Cellular menathi what you gonna do ukhuma lo nongobo when they come for you. Cellular menathi what you gonna do ukhuma lo nongobo when they come for you. Ungambona emfishane ngoba uyathanda ukuphula umthetho and ukhuma lo hlezi ecabanga umbhedo we bamagwala ngazuba nowabaqasha they always together bazovikela country. Ngeke ubabalekela ungazukale mi masebefikile ngeke futhi ubenze nix mhlawumbe uzobabona nangakini kata please mabobona wenze sure ukuthi unayo i-drink. Uzuba nami Yes, batholakala laphi laba batholakala ku Instagram abahle kanje. Hey, kwakuhle lokuthi nguzuma impela. Ibo. Hayi man, no. Mastand. Uyabona mastand lento yakhe izongicasula. Yokuthi mina njalo mangibuya emsebenzini wena ubusy la friend wakho. Wena uhlala lapha ya focus la uhlala khona usuke la ehlala khona mina. Ngcobo. Angithi uyakhumbula ukuthi benginike 3 weeks ukuthi ukhokhe bese usuyahamba. Ngikhumbula. Seyishintshileke Ngcobo seku 3 days. Ngicela uthathe la masakana akho ngifaka omunye umuntu kade befika la befuna iroom and sengibathembisile. Yazi mhlawumbe wena mastand awungiboni ukuthi ngihappy kanjani. Yabo mastand indlela engihappy ngayo ngiqeda kumbopha lo siqwayana wakho ubukade ungisabisa. Uqeda kumbopha? Yes. Lokho ke chaza ukuthi wema standendini doti njengoba lobe kungumqasho wesigebengu sekungumqasho wami kwa wena ma standendini doti uzorenta kumina njengamanje mawunenkinga ke nalokho kunento esiyibiza ngeaccomplice to crime okusho ukuthi wena buzobukadulekelelalana naye usiqwayi ukwenza lezi zinto zakhe zobugebengu uma kuukuthi khona ukuphikisana nakho nalento engisho. Ngoba angithi unawo ukhi uvula la endlini ngicela ufake la masakana akho la phakathi ake ngizama ukuthola i-airtime yokuthi ngizwe indaba kaSiqwayi angikho lento oyishoyo uma ngeza kalanga uzolala eminyango khona namhlanje ngisafuna i-airtime. Ngiboshiwe ungakhohlwa ke nokulungisa i-toilet athi fanele noSiqwayi nixaxa kabi niblock i-toilet la makaka khona uSiqwayi la wa block i-toilet ubuzo lo ngelo mazi mengaboshiwe uSiqwayi. Yazi kodwa Khumalo ayikho into engicasula njenganamhlanje njengalento yenzayo yazi Usengenzeni manje kapteni? Awungawuhloniphi umsebenzi wethu yazi awuhloniphi ngisho i-uniform yethu. Hawu usengenzeni kapteni? Ubukuphethe lokho ugqoke nalokho Eish akona ngoba vele sishayile angivene ya Khumalo siyibona besinala mfethu. Ya ibona. Hayi kuseport to coast. Sure. Simlanda nje. hlonipha umsebenzi wethu please. Hayi kuyaxolisa kapteni ngizoshiya la zonke lezi. Iyashiya la. Hayi kwenzekala. Ziyakhala. Hello. Yes. Aha. No ingabonana noma inini Nkosi yami. Aha. No angiboni ukuthi khona inkinga lapha. As soon as Khumalo face back. Upungcobo. Hawu kanti nifuna ungcobo? Ya upungcobo. Vele
ningahlongani ngokuthi ngifuna ngoba ungqobo nganinikeza ungqobo uhlala emqasheni wakhe uhlala eMakhutha 301 Makhutha Road eduze kwesitolo sePakistan. Imama ngizomthola kanjani ungqobo? Angineke ngamfonela manje futhi khona ifoni number yakhe ngamfonela manje. Ngifone manje. File loudspeaker lapha. Ngoba ukungayibambi ifoni wami ngeke ngifele wena mina. Kangayibambi ifoni. Izoringa manje izoringa. Onayo nayo. Khuluma la. Hayi yabona ukukhumalwa isicefe. Khumalo uyangibhonculisa la mfethu uyangiphazamisa. Ngcobo ngiyafa la manje ngifela wena ngibhocisa kwani? Mina ngihlaka naphi Khumalo nokufa kwakho ngoba phela uyifela wena nje ubusho ukuthi ufela how hayi. Nikhona abantu abakufunayo la abafuthu nangu yena. Wengcobo. La. Uyadingakala wena yeso. Ma ukuthi awufiki lapha wami. Sihlakaza ikhanda la uKhumalo. Ngizohlakaza abantu uyikhanda. uKhumalo uphathina wakho lo. Imali ngifuna ufakazi ke manje. Bokuthi uyena ngempela ke ulento uKhumalo and uKhumalo lethina. Ngicela imingqubo zodongeni khona ngizoza ukuthi uyena. Uyabona manje lo muntu. Uyabona phela uma nithi niyamdubula uyabona ngaqala ngaleli kucunga lakhe lomkhaba ukuthi bhukho ukuthi umoya and then ke seningaqala ke sihlawumbe senimshaya ekhanda ke inkinga yami ke manje sekutheni uma nimdubulela ukufa njengoba enekhanda elingaka ngizomqutshulelo ba amasekubele Wehlakanye ngifuna ungibulalisa abantu usilima wena. Hamba ke mfethu. Manje sowenza njani nomjikelo mfethu? Lo muntu useless lo muntu mfethu ngesikwazi ukumsebenzisa lo muntu yabo. Somthola kanjani ungqobo pho? Yazini asebenzise lo mjikelo ukuthi sithole ungqobo. Yeah. One time. Yeah. Hey lalela la wena. Yes, into zayenza mfana wami uzotholela ungcobo mfana mess. Otherwise, Angizomlethe ngomlethe phila mina ngomlethe ungcobo mina ngimsaba ungcobo ngamlethe ngiqhule nje ngengane yakhe. Otherwise mawukuthi nengane yakho la esikoleni efunda khona usafuna ube safe. Awunazi ngane yami ifunda apha kwethu. Angithi ufuna emgaba primary. Baba futhi ifunda emgaba primary. Ngizomlethe phila ngizomlethe kanje ngezandla senze ilima. Foko futhi hamba la fusa. Useless lo muntu man. Fuck. Phela makufukhuma lo shuthi mina imoto sekuyeya. Ngithola isikhundla esisha. Mhlawumbe futhi ngizosithola le mali yamaphoyisa awuthu. Angisaphathwa kweintombi zakhe. Phela ukhumalo bese fana nomfowethu okusho ukuthi kumele ngingene zonke lezi intombi zakhe. Ngcobo. Celula mina Washa amaphoyisa amabili yasemzansi efuna imali yami. Celula mina Washa amaphoyisa amabili yasemzansi efuna imali yami. Celula mina What you gonna do uKhumalo noNgcobo when they come for you? Celula mina What you gonna do uKhumalo noNgcobo when they come for you? Ungambona emfishane uNgcobo uyathanda ukuphula umthetho and uKhumalo hlezi